Wey'ngane zakwethu, hleleleni ungangeni le channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana. Umkhanyakude TV bafowethu, iy'nkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Abantu abaningi ihlukane phakathi imibono laphana nge-album kaKhuzani. Abanye bathi ushaya eceleni, abanye bathi ushayile laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini kwakukuphawula, kodwa ngizokugaya ngama-clip laphana uzwe abantu ukuthi bathini laphana ey'nkundleni zokuxhumana nge-album kaKhuzani. Emandaba sigqishe khona ngo-2011 ingoma siyazi ibikhona enkulu, but this time kufanele kucala ukucula ngomthandeni, kufanele kuphika lungiswe ufake message esiyifunayo mfethu ngoba siyithuli manje. Niyiphi ingoma lapho ne-message othi uyayizwa ngoma yakho? So